Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka izimpawu ngokuthwetshulwa. Ukuthwetshulwa ukuthathwa ngokomoya noma kubonakala sengathi ushonile. Kodwa eqinisweni isikhathi sisuke singakafiki sokuhamba emhlabeni. Kusuke kungabenzi bomubi abenzile ukuze kufezekise izinhloso zabo. Bayaye bekuthathe ngomoya uyobasebenzela imisebenzi yabo emibi. Ake sibheke-ke izimpawu ezilandelayo ezingabonisa ukuthwetshulwa. 1. Ukudideka ngokomqondo. Umqondo wakho uyaye uzibuze ukuthi ingabe ngiphila ngempela noma angisaphili. Kodwa nje kuba nesimo sokudideka kwengqondo. Uma wenza into kuba nomcabango ukuthi sengathi awusaphili kodwa futhi ubone ukuthi uyaphila. 2. Ukwesaba okweqile. Uba nokwesaba okweqile, uthuke ubala ungazi futhi nawe wesaba ini. Wesabe ngisho nasemini. Ebusuku-ke khona kuba inkinga enkulu. 3. Umuzwa wokulahleka. Uma uhamba endleleni uzizwa sengathi uyalahleka nasemini. Kube sengathi nengqondo yakho iyalahleka. Kube sengathi selokhu uhambile nje kodwa ufiki lapho uyakhona. Ngisho usufikile kube sengathi awufikanga ngempela. Wena usahamba nje futhi nawe awazi lapho oyakhona, uhamba nje udu uze ucele ukugadwa usegcekeni, uphuma nje endlini uya kwenye, uzizwe sengathi uzovele ulahleke. 4. Amaphupho amabi. Kuyaye kube namaphupho amabi olokhu uba nawo njalo nje. 5. Amabhadi. Uba namabhadi angapheli, ukungathandeki, ukulahlekelwa imali noma impumelelo. 6. Indlela yokuziphatha. Kuyaye kube nokushintsha kwendlela oziphatha ngayo kubantu, ikakhulukazi kubantu osondelene nabo. Kubalulekile ukuqina emkhulekweni ngalezi zikhathi uzokwazi ukunqoba imimoya emibi. Siyabonga, nisale kahle.